What's happening here? Mona na ho tlile nkosi ya Manasareta e tlo rapella hore dintwa di fele mo di-taxing batho ba tlwele ho bolawana ba phele ka kgotso. Oh, so there are issues within the taxi industry. So you're saying Nkosi Nazareta came here for a prayer so that things will be smoothing up? Yes, ba. How do you feel that you've seen Shem there, that you've seen Nazareta? Do you have hope? Are you feeling optimistic about the future from here? No, ke a tshepa gore dintwa di tla fela jalo ka sa tlile. O tlo rapela mme o rapella kgotso. Ke a tshepa gore dintwa di tlo fela. Batho ba tlo phela ka kgotso, ho tlo ba le kgotso. Oh, I see. Maybe to end off the discussion, right? What message would you like to deliver to people within the association and people within your industry? What message would you like to deliver maybe to close off this discussion? Thank you. Okay, message e nka o bolelang e nka o beang go hore jalo ka le mona Chairman a tlile e ka re modimo ka ba thusa kena ka ra bona a kena dipelong tsa bona ya ba tlwele ho lwana go be le kgotso ba phedisane ka kgotso ba busane hantle. Mina nje eqinisweni bengakholwa kodwa ke ngithe mangihlangana nenkosi ngakholwa ukuthi uShembe uNkulunkulu namanje ngisakholwa ukuthi uShembe uNkulunkulu. Yini lenzekile kwenziwa khona? Kungithintile mangikhuluma naye. From mina kwelami mina ngumzalwane kodwa lokho kwashintsha konke. Ayo, oqhubeka kwenzakaleni baba? Kwashintsha konke ngifika ngizoyibona inkosi yamakhosi. Ngakholwa ukuthi inguNkulunkulu. Usontaphi konje baba? Mina ngise Church of Christ. Kodwa uthema ubona indaba ekhona. Kodwa ngithema ngifika enkosini. Kwashintsha konke kwavuleka inhliziyo nomqondo. Yini lenzakalile? Inkosi ngithintile ngithe nje mangifika nje angithinta amaNazaretha. Ngenye indlela nje mangalisayo. Shem. Manje kushuthi ungene eFaraday. Ngene Faraday. Uyi Church of Christ member. Ngumzalwane. Waphuma usuku. Kwashintsha yazi ngendlela nje mangalisayo. So manje mangase ngithi uShembe uba ungathini wena? Mina ngiyavuma ngithi uShembe uNkulunkulu. Oh, feel it. Oh, la, la, la,